thena makhaza neza kule ntaba uNkulunkulu angalilibali laba abashadile bambani lento khona isikhathi sabantwana esizayo uNkulunkulu anibusise. God bless you. Simshaya izandla enkulu kakhulu mfundisi uMbangise egameni likaJesu. The angels bow before him to worship and adore him. Almighty God, we say. The angels bow before him to worship and adore him. Almighty God, we say.
izandla enkulu kakhulu seza ngaphambili nememezelo simshayele izandla enkulu kakhulu bazalwane Jesus yes Lord silifuze lelo bandla elaqala labusiswa silifuze ke silifuze lelo bandla elaqala labusiswa. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ngokhulu ukuzithoba ngiyabingelela umfundisi uBhakisi egameni lehlela umfeli wethu Jesu. Amen. Ngibingelela abefundisi bonke abakhona kule ndawo. Ngibingelela omama befundisi abakhona inceke zonke zenkosi ngokwehlalo zabo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelela omama bonke intombi zonke obaba bonke insizwa egameni elihlelo umfeli wethu Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Ngize nje ngeimemezelo kafishane la ngaphambili. Hallelujah. Bazalwane ngiqale nje ngicela ukuqala la ekuthenini ngicela ukuchaza mayelana besikade sine family retreat ebizoba khona ebizoba ngoSeptember egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane ikhanseliwe ngenxa yesimo seCovid esibe khona esisazi sonke kwangenzeka ukuhlela konke besinakho mayelana ne family retreat. Siyazi abaningi bese besithinta sebeyimisele ukuthi bakhokhe. Hallelujah. Sabamisa ngalezo inhlelo ukuthi akuhlelekanga ngenxa yeCovid indawo sangakwazi ukuthi sibambe. Hallelujah. Praise the Lord. So kuningi imgomo besikhona engafani noma kudedelekile noma mekune COVID nokuvala kwezwe konke lokho. Hallelujah. So siyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo bazalwane. Ngonyaka ozayo ikhona ifamily retreat izohlelwa izomemezelwa la entabeni. Hallelujah. Praise the Lord. Bazalwane mase kunama jacket ebesikade sishilo ukuthi siyawenza le entabeni azoba nelogo yale entabeni. Hallelujah. Mesi wathenga senzelani senzela ukusupport umsebenzi wale entabeni owenzakalayo bazalwane. Amen. Akukho kwamahala. Hallelujah. Noma ngabe sihambisa ivangeli yonke into esiyenzayo iyakhokhelwa. Hallelujah. So izonke lezo indleko njengoba senza lama jacket besicela isupport kubazalwane abakhona le ntabeni ukuthi basupport ngokuthenga lama jacket ane logo kuba ijacket ne logo then uyibhale igama lakho njengokufisa kwakho. Kukhona ihoodie kube khona na ne jacket lejwayelekile round neck. Hallelujah. So le round neck le 350 mase kuthi hoodie le enesigqoko yo 370. Hallelujah. Bazalwane siyacela kakhulu ukuthi ni support khona basebekhokhile ukuthi bawathola ama jacket. Siyacela nabanye ukuthi ba order. Hallelujah. Praise the Lord. Ngokhulu ukusithoba. Hallelujah. Iservice yethu elandelayo yenyanga ezayo njengoba sazi ukuthi siba ne service njalo ngeviki lesithathu enyangeni siba ne service ebala entabeni. Hallelujah. Elandelayo soba nayo izoba ngomhla ka18 enyangeni alandelayo. Hallelujah. So ngaqala reserve lolo suku. Hallelujah. Ukuzonyukela uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuzobika indaba yakho uthi uNkulunkulu asemfune kusithekeni labantu bengaboniyo khona. So bazalwane kuyobe kuyilolo suku ngenyanga elandelayo. Then ama social networks esinawo la isitholakala khona. Hallelujah. Sino Facebook, kwi Facebook sintaba yase Pietermaritzburg kune group kune page. Uya like nje kokubili uzobe usuthola yonke information konke siyakudownloada lapho nezithombe lezi ezishuthwayo la uyakwazi ukuyithola lapho. Mase sine YouTube channel. Hallelujah. Intaba TV la uthola konke ukudlaleka kwalenkonzo oyibona la nezinye indala esezadlala uyasubscribe
then mase uyakwazi ukuthi ubone zonke izinkonzo ezisuke ezidlala lapho. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, siyabona ukuthi niyasilandela baningi abazalwane kakhulu nabangahlala eMaritzburg naseyindaweni eziningi iseyindaweni zonke ngenxa yokuthi abazalwane bayasubscribe la ku-YouTube channel, abanye bayayishare kanjalo. Bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Hallelujah. Uma sikhona ke intaba iWhatsApp lesitholakala khona kwiWhatsApp. Hallelujah. La khona kugcwele bonke abazalwane nabakhona la abahamba abeza le ntabeni. Ngokunye kuyasiza nanokuthi wazi abantu abaqhamuka endaweni ohamba kuyo oqhamuka khona. Amen. Ungahambi wedwa bekhona abanye abazalwane. Amen. So kuleyo siyakwazi ukuthola kwamaposti wethu kune number la elapha ya egcineni. Usuwhatsappela leyo number ucele bekufake kwi WhatsApp group yale ntabeni. Amen. Hallelujah. Bazalwane siyabonga kakhulu, ngicela ukubonga isupport esitholayo kakhulu kubazalwane ngemnikelo laba basithintayo nalaba babepledgile bethembeka ngemnikelo ababethe